Wey'ngane zakwethu, ngithi ake ngizokhuluma ngalo mfana, ake ngizokhuluma ngalo mfana uLimit umfokaNala. Awu suka madoda, awu suka madoda, Limit Nala. Hhayi-ke kuzokhuluma thina singomafavuke njengedangabani indoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa somlilo. Ndoda bayifaka emgodini wezingonyama yaphuma iphila indoda bayifaka emlilweni uvutha amalangabi yaphuma engenamyocu. Sengiphakathi, sengiphakathi ngizokhuluma ngalomfana uLimit umfokaNala. Bafowethu, nayi into engifuna ukuyisho kuqala ngoLimit umfana kaNala. Hayi ake ngimncome umfana. Uyacula umfana. Uyakhuphuka umfana. Uyabona uma kukhulunywa ngabaculi bakamaskandi abasacula abasacula lo wamaskandi loya ovusa uhlevane. Hayi suke sikhuluma ngolimithi lapho bafowethu. Lo wamaskandi lo angikhulumi ngalo maskandi okuthiwa umaskandi opink cha. Ngikhuluma ngalo maskandi lo nesigqi sesintu, lo nesigqi sesizulu bafowethu, lo vusa uhlevane. Lo esikwazi ukuvuma ngisho emgangeleni emakhaya. Hayi sike sikhuluma sike sikhuluma abantu abafana no Limit umfanala. Asuka madoda hayi. Asuka madoda. Inkunzi uLimit umfokanala. Inkunzi. Abangamazi ngikhuluma ngoLimit mina lo wamabhafalo. Lo othi ngiyokulobola ngamabhafalo. Into eshaye 9 million views in 2 months on YouTube. Ingoma ethi amabhafalo. Ingoma kaLimit. Ingoma enkulu kakhulu. Hayi bafana iyacula umfana hayi. Hayi jealous down. Uyacula umfana kaNala. Ake sidluleke lapho. Nansi into engize kuyona la. Limit mfanala. Ngifuna ukukubonga mfana kithi. Ngifuna ukukubonga. Asingomafavuke sifuna ukukubonga. Sibonga inhlonipho yakho mfowethu. Thina kaZulu sinalento yokuncoma umuntu engasaphili. Asikwazi ukuncoma umuntu esaphila enyameni, simncome umuntu. Sifuna ukumncoma engasekho emhlabeni sithi ube nje, ube nje, sisho konke size sisho ngisho okungekho. Cha ke sikuncome nje mfana usaphila thina singomafa. Hey uyahlonipha mfana kithi. Hayi uyahlonipha. Siyayibonga mfowethu inhlonipho yakho. Siyafisa uNkulunkulu mfowethu akugcine ukhule mfowethu uye phambili. Qhubeka uhlonipha abantu. Ngendlela mfowethu obahlonipha ngayo abantu, uyazi ukuthi la ukhona namhlanje kungenxa yabantu. Siyayibonga mfowethu inhlonipho yakho. Ngiyakwazi ke mina mfowethu. Kade nje sasiloko sihlangana sihlangane naseyitolo sihlangane mfowethu. Ngiyakwazi, ngiyakwazi mfowethu indlela ohlonipha ngayo. Hayi ngiyakwazi. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga ngikubona lapha kwelinye igaraji la eThekwini. Ngikubona la sihlangana lapha. Inhlonipho mfowethu wanginikeza yona. Hayi. Hayi mina ngakubona ukuthi hayi uyabahlonipha mfowethu abantu. Uyabazi futhi nabantu abadala. Hey mfowethu hayi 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 bafowethu yahlonipha umfana kaLimit umfo umfaka umfo umfokanala hayi uyahlonipha lo mfana. Hayi bafowethu uyahlonipha umfana kaNala. Siyafisa ke mfana ukuthi uNkulunkulu akukhulise nasemculweni ukhule mfowethu ubheke phambili yabona. Siyafisa. Siyafisa mfowethu qhubeke uhloniphe abantu. Siyabonga kakhulu Limit mfokanala. UNkulunkulu akakubusise mfana kithi. Siyabonga.